Nizoba idlozi elihle kanjani kumina uma ningiflathela nisaphila? Ngoba nobaba nanimthande saphila, nithemba niqeda umudla amandla ephila nase nimphuca ukuphila. Mina bakomalume bona banginika ukuphila, nikhona ningafile niphila. Nina niyafana nabangiphuca impilo ngoba nahlula ukungigeza sinyama enangifaka sona mhlasa nobaba nimphuca ukuphila. Akukona kodwa ukuthi imisebenzi ayitholakali, kepha abamhlophe bayasaba ukungiqasha ngoba ngihamba nefeli emnyama. Nako besifazane ngiyabamba ngiyaheka kodwa imbewu yawo. Inkinga nina nisuke nijaha amafa, kanti amafa akwazi ukufa nina ningakafi. Ifa liyafana nentibane ngoba lihamba ngendlela eleza ngayo ukuza kalula kuhamba kalula. Into ongayisebenzelanga kakusiyona yakhe yomuntu, kanti into yomuntu umhluzi wempisi. Ube igada-ke nayo impisi noma seyisekufeni iyakwazi ukukuluma mesifuna umhluzi wayo. Ngike ngaphuphisa likwazi simnyama besishanga amehla angakazi abonakala. Sathi mfana wami umncane kodwa mina ngiyakunyanya. Ethuneni likababa wakhe ezinyaweni zakhe kunesipopho esidala kade sahlala. Sasifake inhloso kuzoqeda ikusasa lakho. Bathi kuba mnyama kakhulu uma sekuzosa kodwa kuwena ngeke kwakhanya noma ilanga lingakayi kosilahla kunini. Intandane enhle ngumakhotha kunina ninake nabanebhadi ngoba onyoko basheshe banishiye. Hleze babeze nembulela abantshela iqiniso kungani ubabona umfazi kayisenizonda kangaka. Kepha nabo babuye emendweni ngingalula uma mezale bapheke ngogozwana. Ngike kwezinhliziyo yami icule emafutheni uma ngidlula ngasekhaya. Ngibona umusigaba abamkhulu abasala kona sebawuphendula iJericho ngoba intokazi yawo. Ngasiyovusa obanike ngoba imiza sisalela ukuthi sivusele yakomalume sakhulela kuyona. Sesigamane sinibonisa amanyala enyoka-ke kunokuba sivuse imize nasikiphe inyumbazane kuyona. Kakade nina ngeke nibidlozi elihle kuthina ngoba nasifulathela nisaphila. Kuyoba ngathi silahla amasiko masingasayishisa impepho. Sizoyishisela bani ngoba nina lisishaya indiva. Osekusinika ithemba ikona ukuthi umfundisi akamzali umfundisi. Hleze thina senze kangcono lezi ngane enizizalayo. Kakade sona simsulo kosana amaqeda kuzalwa. Wathi umakhosi kunesidwedwe senzile emnyama esalahle kamhlaza nokushona ubaba wakho. Uma nifuna indlela zenu zikhanye kuyomele nisifune nize nisithole. Zingahlala kanjani-ke isidwane ezingalumani zodwa mani kwazi ukubulalana nodwa. Ekubene nizalwe esisendelinye egasi linye nakhula phahla lunye. Uke wacathama weza kumina ngephuphu ubaba. Wathi mfana wami befuna ifa labo ubheka ifubanike ungaze ufele ifu sangazakhelela abantwana bakifa. Wathi okunye ungawuvala umnyango namafastela mawulana. Ngathi baba kanjani ngoba umhlaba usafani nakuqala. Wathi inkinga isendlini mama, ngenzela uthole indlela yokubaleka uma iqala iqeqa amazinyo kokuqala. Wathi udlalele kude namahlathi anemfese emnyama. Kungangcono uma ingakukhwifisa kude mese-ke eduze siyokwebuza sonke leso sikhumba. Uthenga kaligwinywa kuligwinywa bese vele ephelele emehlweni. Ngasala nembuzo ebengisibuza yona, nizoba idlozi elihle kanjani kumina uma ningiflathela nisaphila? You